Uyabona uma usanesithunzi uma uhamba ubona isithunzi sakho kufanele wazi ukuthi ngeke wenze into ngokuthanda kwakho, uyokwenza into ngokuthanda kokhokho bakho. Futhi kufanele wazi ukuthi uma usanesithunzi into yokuqala yikini, isonto liza ngemuva. Madoda, asingavumi imizi yobaba ife. Amakhosikazi awangaphenduki amadoda. Isithunzi, ukuzethemba, injabulo ayisekho ekamelweni. Zikhiphe ezinkingeni, zitholele ikhombo evusa imizi yamadoda. Inembiza, iyogathi yamadoda esiza indoda ibe namandla, ishumayele kuze kuse, yanelise umama egunjini, ihambisana nembiza ukuthatha ndoda, wona okusiza ukuvula imithambo, ishaya izilonda nobuhlungu beqolo, umeqo, kanjalo nokuvuselela amasosha omzimba. Zitholele lekhombo ngo-550 rand, sekuhlangene konke nemali yokukuposela uma ukude, kanti ingu-450 rand uma uzozithengela wena mathupha ehhovisi lempunga yesintu eMphelandaba eThekwini ku-West Walk Building e-4th floor e-office number 420. Kanti-ke ungasithinta kule nombolo 071 627 6343 noma usilandele ku-YouTube channel yethu impunga yesintu ingwe ihamba namabhubesi. Ake ngikhuleke bafowethu umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe, ingwe le ehamba namabhubesi, umfo kaMbanjwa, inqawe eshunqulwazi, eziyinqawe eshunqa intuthu. Anginikhumbuze bafowethu incwadi zethu sithini isintu mawufika eMphelandaba 450 zenyukile incwadi, masokuposela 550 namava ahlabahlosile ngokunjalo 450 eMphelandaba 550 masokuthumelela, uyokhuluza ukhokho be 250 eMphelandaba 350 masokuthumelela, indlela yesintu 650 eMphelandaba 750 uma sokuthumelela. Kodwa makuyikhombo uzozithatha zonke, siyakwazi ukukuzwela 1150 kuhlangene nezindleko zokukuthumelela. Mawufika eMphelandaba 1000 rand, yeah 1000 rand mawufika eMphelandaba. Webafowethu nodadewethu, ake sibe neqiniso nje sabantu. Uyazi ukuthi kukhona abantu abona igama likaNkulunkulu ngamanga nabamdumisa ngamanga uNkulunkulu. Kunabantu othola ukuthi selokubangena emabandleni abangena kuwona, kodwa bakaze bakubona ukukhanya, kodwa babhizi bayababaza nje, bayababaza. Hayi ngoba ukukhanya kungekho emabandleni abasuke bengene kuwona, bukhona ukukhanya, kodwa inkinga ekhona ukuthi yena ithongo lakhe limsithile lokukhanya okulapha kulenkolo angena kuyona. Ngesizathu sokuthi ukungena kwakhe khona wabe seqhakambisa yona kakhulu, wabe sejivaza okhokho bakhe. Kunabantu othola ukuthi uma sebengenile enkolweni bavele bakhohle yona yonke into yasekhaya, bese beqhakambisa kakhulu inkolo kube yiyona abayibeka phambili. Kodwa uthola ukuthi umuntu akasizakale ngalutho nje, ayikho nje into asizakala ngayo. Webafowethu nodadewethu, akulona ihlazo ukuphumela obala ukuthi wena enkolweni okuyona ukwazi usizakale ngalutho. Hamba uye kwenye indawo la uzokwazi khona ukuthi usizakale, ngoba empilweni kufanele ukuthi usizakale. Uyazi ukuthi uyabona abantu laba nibathembayo bafowethu, laba babafundisa abamaphambi kwenu, kabokulalela konke abakushoyo, ngoba kukhona abangeke bakutshele kona. Wena ungambona umuntu izinto zakhe zihamba kahle uzocabanga ukuthi ave ithandaza, kanti kunenyanga ihambayo ukuthi uyihambe ebusuku ngeke ukwazi ukumbona. Akutshela umuntu ukuthi awuye enyangeni uma uyikholwa, kodwa yena uyaya enyangeni, uya ngoba umnyama, akakutsheli wena, akakutsheli wena. Bakhohlakele kakhulu bafowethu abantu abaningi ngoba bayakwazi ukuthi balande izithwalo, bahambe ngezinkulu imoto abantu, bavike ngegama likaNkulunkulu, kanti bayazi bona ukuthi bathwele. Athwala umuntu besathi hayi mina ngiyathandaza,
because uNkulunkulu ophila kanti uyazi ukuthi izinto zobumnyama wahamba wayolanda izigubhu umelanda izigubhu waphakama besaloke ebabaza igama likaNkulunkulu kanti uyazi yena ukuthi unemfihlo yakhe kodwa wena akafuni ukuthi usukumele izinto zakho uzilungise ngendlela ehlambulukile webafowethu nodadewethu uyabona lento yiyona njengamanje ilento yoba yiyona noma usuyithongo noma usuyidlozi uyoba ilento yiyona njengamanje ngeke uthi uyilento yiyona njengamanje bese uthi wena uma usuyithongo uyobe inyinto cha akukwazi ukwenzeka uma uxakekile kumanje udonsa kanzima nakuba usuyidlozi noma uyithongo uyobe ithongo elidonsa kanzima oyothi mawembatha umuntu othile naye adonse kanzima yingakho bafowethu kubalekile ukuthi uma sabantu sizisukumele izinto zethu kungaze kufike isikhathi sokuthi uhambe uyimpohlo uhambe uyimpohlokazi ngoba makwenzeke lokho noma usubuya futhi uzokwembatha obembathayo uyobembatha ngalowo moya kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi manje uzobacela ukuthi bakuthathele manje bafowethu nodadewethu yabona uma ule emhlabeni ngoba bafowethu mina ngifuna isikhohlisana uyabona mawula emhlabeni izinto awuzilungisi ngendlela othanda ngayo wena kodwa izinto uzilungisa ngendlela ekufanele ukuthi uzilungise ngayo uma into bafowethu ihlambulukile ayinankinga leyo nto kukhona izinto bafowethu othi mawuzenza ubone ukuthi lento le ihlambulukile iqondile ayikho inkinga kulento engiyenzayo kodwa uthola ukuthi amasonto ayaziphikisa ziningi izinto eziphambene emasontweni kufike kuthiwe abantu abaneziphiwo abafuneki kodwa abantu abaneziphiwo mase befika beletha imiyalezo emasontweni bayithatha futhi kanti yini bafowethu nodadewethu manje kubalekile bafowethu ukuthi lento le yokubekezela ubekezelela into engekho nawe uyazi ukuthi kade wahlala esontweni kodwa usizakale usizi lungenhla usizi liyakudla khona ukhona esontweni uyathandaza kodwa izinto azenzeki sukuma ingoba egazini kuwe khona abantu abafuna ukuthi ulungise izinto ngalendlela abafuna ngayo bona uma egazini kuwe kunabantu abadinga impande noma ungathandaza uthandaza uzeguga amadolo ngeke izenzeke leyo nto hamba odla impande ukhohle indaba esonto isonto bafowethu liphakela umphefumulo kodwa inyama yona inokudla kwayo ekudlayo yingakho ungeke uzuhlala ungadli uzitshela ukuthi uzothandaza kuphela kodwa inyama iyakudinga ukudla kuziphile yingakho ungeke ukwazi ungayi kadokotela ungayi enyangeni ihambe yokulapha izilonda yokusiza ukugula okulenyameni ngoba uNkulunkulu ngeke ukwazi ukumdumisa kahle inyama yakho ikhathele inyama yakho ilimele ngoba esontweni uthola ukudla komphefumulo yingakho mawuye esontweni kufike kuculwe lapha esontweni kukhulunywe kukhishwa amazwi kuphakelwe umphefumulo awuthi mawufika esontweni nifike nigezwe esontweni ayenziwa yonke leyo nto esontweni kuphakelwa kakhulu umphefumulo womuntu manje wena kunezinto eziningi ezikubambile kunabathakatha abangakufuni ucabanga ukuthi wena uzothandaza wena ngeke izenzeke yonke leyo nto ungaboni omunye umuntu ozokutshela ukuthi yena wathandaza bese izitha zakhe zonke zashabalala yakakutshelanga iqiniso kukhona okunye akwenza nakwenza ebumnyameni kodwa wena ngeke azakutshela manje ke bafowethu nodadewethu musu ukubekezela esontweni ubekezelela into engekho kade wahlala kodwa izinto zakhe azenzeki akulona icala mawukuthi uyimuntu uyikholwa bese usukumela izinto zakho ziyasukunyelwa izinto zakho ngoba esontweni khona izinto ongeke ukwazi ukuzithola esontweni ezixakile ngoba uzothi mawufika esontweni uzongena endlini esonto nifike nisonto niqede niphume nihambe uhamba nalo futhi lolo sizi lolo ngoba noma ngingathandaza ucelise kulolo sizi lwakho kodwa makuyinto ebanjwa abantu abadala bakini esontweni umthandazo ungathandaziswa kodwa inkinga mayike sibongweni ayikho into yokwenzeka yingakho kubalekile ukuthi uma umuntu kuzisukumele wena uthi shey uhambe mhlawumbe uyohlola kwabamanga bazofika bakutshela ukuthi lenkinga onayo ibangwa yini bese ukwazi ke na ukuthi umdumise kahle uNkulunkulu istress ungasenazo
Kodwa manje noma uzobekezela nje esontweni ubekezela into engekho uyabona ukuthi inqubekela phambili ayikho ubekezela lokuthi kuzolunga hayi ngeke bafowethu inkolo phela mayazela ukuzosicindezela kusho ukuthi nayo yimbi ngesikhathi sendulo nje bafowethu ayengekho amasonto ayekade ekhona akukho ukuthandaza okwakade kukhona kodwa ikhona indlela okhokho bethu ababekade benza ngayo manje nakakwazi ukuthi kuzofika inkolo bese ivela ifika icishe yonke into eyenziwa okhokho bethu bese kuthiwa sithandaza uyabona uma usanesithunzi uma uhamba ubona isithunzi sakho kufanele wazi ukuthi ngeke wenze into ngokuthanda kwakho uyokwenza into ngokuthanda kokhokho bakho futhi kufanele wazi ukuthi uma usanesithunzi into yokuqala yikini isonto liza ngemuva kodwa uma uzobeka wena isonto phambili ikini lize ngemuva uzogqilazeka amakholo amaningi vele agqilazekile lawa akhululekile yilawa akwazi ukusukumela izinto akekho umuntu ongathi esonta nje kuphela angasukumela izinto bese kuthi into zakhe zizohamba kahle hayi angawageqa amagula ngoba ngemuke ngenzeka mhlawumbe ngizwakali kahle ngenkulumo engiyikhulumayo kodwa la bengikhona bengikutheni kubalekile bafowethu ukuthi uma uwumuntu uzisukumele izinto zakho ukuze zizokwazi ukuthi zilunge inkolo ingakubambi inkolo ingabi ijele kuwena ukuphuma uyobheka izinto zakho ulungisa izinto zakho akulona icala ngoba uzofikele lo moya wokuphuma uhamba uyobheka ingoba enkolweni usuthandaze wehluleka akusho ukuthi ke bekezela uma inkolo nayo isihlulekile ngoba amasonto nawo ehluleka amasonto kodwa abantu abakuvezi lokho bayakufihla bakugodla kubona ngaphakathi okuwukuthi amasonto nawo ayehluleka baningi abantu othola ukuthi bayaya emasontweni bafike bathandazelwe kwenziwe konke kodwa izinto abazifunayo zingenzeki bese lokho kuyagqitshwa nje kuthule kuthiwa kodwa umuntu uma ke wahamba wayakumelapho wendabuko wafika ngakuthola ukusizakala kuyadunyiswa ukuthi hayi emelapho bendabuko bayihluleka namasonto nawo ayehluleka kunezinto ufakazi wena okade wawuqala nawe uzithandazela uzifisa ukuthi zenzeke zangenzeka kodwa wanembe wahamba waya kumuntu onesiphiwo wafika kulungisela umuntu onesiphiwo wayithola leyo nto lemhlabeni bafowethu kubalekile ukuthi iqiniso sibe nalo emasontweni nakhona ukutholi konke ufakazi wena ngoba nawe uyazi ukuthi ikhona into wakwayikhulekela wangayithola waya kumuntu onesiphiwo wafike wakwazi ukuthi uyithole kubalekile ke bafowethu ukuthi iqiniso nje sibe nalo singenza amasonto singenza amabandla sengathi wona wahluleki cha ehluleka wonke kuyenzeka ukuthi nje mohambile waya kulona wafika wakufuna ufika ungakutholi yindaba ungezukuthola ingoba wena bengafanele ukuthi lento oyifuna uyoyifuna ngalendlela yasesontweni kodwa kunendlela okhokho bakho abafuna ukuthi leyo nto uyifune ngayo kungenzeka futhi ukuthi kukhona into okhokho bakho abafuna ukuthi uqala udlule kuyona kuqala uyigcine ngaphambi kokuba uthole leyo nto manje ngabe unamanga umuntu othi esontweni uma ungahambi abaningi abantu othola ukuthi enenkinga umuntu umtshela ukuthi akakahamba ayothandazelwa akahamba olibika udaba kube inhlanga zimuka nomoya kodwa mase umiyalela indlela manje ukuthi awukuhamba uye ekhaya ufike ulungisa ukuthi nokuthi hayi bese izinto ziyaqhubeka ingoba leyo nto ayidali ukuthi ayilungise ngendlela athanda ngayo yena kodwa idala ukuthi ayilungise ngalendlela ekufanele ukuthi ayilungise ngayo angawageqa amagula ngoba ngemuke zikhona incwadi zethu 450 mawufika emphelandaba sithini isintu namavahla abahlosile iyinye mawufuna sikuthumelele 550 uyokhuluza ukhokhobe iyodwa 250 mawufika emphelandaba 350 masokuthumelela indlela yesintu 650 mawufika emphelandaba 750 masokuthumelela uma kuukuthi uzithenga zizonke siyakwazi ukwenzela isephulelo 1150 sikuthumelele uma uzofika emphelandaba 1000 rand asiqhubeke njalo ke subscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV siyithatha imfanekiso eqoshiwe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga I was just
sife